Danke bafethu. So iMamelodi Sundowns ine target laphana kune defender la ku SuperSport United uIme Ocon. Bayamfuna ngempela, babonisa interest ukuthi bayafuna ngempela kum-add umfana laphana eTlorkopo ukuthi ba strengthen isquad sabo kuma different departments yabo. So kunama reports ke akuvezile ukuthi iMamelodi Sundowns ine chance ukuthi umsign, and the coolest thing about ukuthi umsign i-contract yakhe yaphela ngene SuperSport, and iSuperSport ke inenkinga ukuthi ingathengiswa izinto ezinjalo yabo. So asiye ku information ukuthi izinto zingenzeka kanjani ukuthi umfana agcine abe seTlorkopo, njengoba sazi ukuthi umfana ufuna amateam amaningi, amanye outside South Africa ase Europe yabo. Nakho ke la umbiko inside the story kuthiwa ke kunama situations or izimo eziwuthula iMamelodi Sundowns ine advantage ukuthi sign umfana mahala. Ba amanye amaqembu aba interested ukuthi bamsign umfana njengoba umfana azoba i-free agent makuphela isizini yabona. Kuthiwa ke akayi-renew i-contract yakhe ne-SuperSport United, and if i-SuperSport United yathengwa iba iBloemfontein Celtic, lokho kuzovulela amathuba abafana laba abanama-contracts aphelayo ukuthi bajoine noma ngabe imaphi ama-club abafuna ukuwajoina. So iMamelodi Sundowns ke ihamba phambili ekutheni imsign uOcon mahala yabo. So kukhuluma ke umuntu laphana oyi-inside yabo, uthi ke but kuzobonakala ukuthi lo SuperSport United izothengiswa ithengiselwe iCeltic na, ngoba kusase possibility. Sikhumbule ukuthi SuperSport United ibhekane laphana ku relegation zone ukuthi maybe ingahamba iye kuphi i-relegate, but kuzobonakala ukuthi SuperSport United izofinisha kuphi laphana ku league, because siyayibona ukuthi ne-Cape Town City ayidlali kahle yabo. So lokho kuzoba ama-factors wazo zonke lezi zinto ukuthi SuperSport iya-survive relegation ukuthi bakwazi ukuyithengisela iBloemfontein Celtic or ngeke i-survive. Zonke lezi zinto lezi zizoba ama-factor in terms of SuperSport ukuthi abadlali bakhona bayahlala bayahamba kwenziwa njani next season yabo. Kuthiwa ke njengoba lo iMamelodi Sundowns ifuna ukubalansa isquad sabo for i-next season yabo, kuthiwa ke bazoba ne-season ende futhi enzima kakhulu ngoba badlala like ama-different competitions amaningi yabo. Njengoba sazi ukuthi badlala ku-CAF Champions League njalo, badlalela wonke ama-cup akhona on-offer, namanje nje baya ku-Club World Cup. So iMamelodi Sundowns isizini yakhona kusho ukuthi entsha izoqala nje nge-Club World Cup yabo. But ke lesi ukuthi izinto zizohamba kanjani ke, but kuthiwa lo mdlali lo ona 21 une interest or babonisa interest amanye maningi ama-team amfunayo ngempela yabo. Khona ne-team yase Europe laphana iDynamo Kyiv yase Ukraine emfunayo umfana, but ke kuthiwa lo mdlali ona 21 uyi-turn down i-offer yakhona, zange ayivume yabona. So this season ke Ocon sedlala ama-game amaningi kakhulu for iSuperSport United. Yeah, so sobona ukuthi uzophela lapho ngempela umfana, cause ngathi talent lakhe liyavela ukuthi super talented lo mfana, nanokuthi kuyi-free agent baningi kakhulu abantu abambhekile, nanokuthi ke we have to see ukuthi izinto zizohamba kanjani between iMamelodi Sundowns nomfana neSuperSport United kule situation lezithola ikuyo ukuthi izophunyuka na noma izoshawa izembe. Danko bafowethu.